Dial *144*8# to recharge your MTN account with 10 Rand airtime or more to stand a chance to win a share of prizes worth up to the value of 8 million Rand. And don't forget to subscribe. Danko. Welcome to Amabans to TV. It's the MTN semi-finals. Mamelodi Sundowns 0, Stellenbosch 1. I'm joined by my brother. What's your name and where you from? Ngiyaphila mfethu igama lami uBonkosi waseThembisa. Khala ngani Bonkosi? Mfethu angikhali ngithi thatha lento kuyaphileka. Yep. Uzwile? Thatha lento kuyaphileka. Angikuzwa kahle. Yazi kuyaphileka neMTN 8 mfethu siyamukela ukuthi siluzile namhlanje. Yes. Siyahamba. It's just half time manje. Half time. Into engifuna ukukutshela yona mfethu ukuthi sizohamba siye le siye eThekwini angithi. Asiye eCape Town. Sayofika sishaya abantu le sivala imlomo yabantu. Thina sikhuluma kakhulu mfethu. Thina mfethu maqala isizini. Sifike sithule bese kuthi ma isizini ihalf. Bese beqala bethi Sundowns ithwele nenyoka. Inyoka vele sinayo ungathi. Inyoka sinayo ikuphi? Inyoka isebhenki ithenga ama players. Uyayibona lento? Inyoka isebhenki ithenga ama players. Iyona into esinayo le. Angithi Sundowns nenyoka. Ukuyizwa lento ethi thatha lento kuyaphileka. Sithathe lento thina eyimali sathenga ama players. Umbonile uthi number 9 ungamjudge ngegame eyi1. Ungamjudge. Mfethu bathu salesman. Bathu salesman. Sisazobathengisela enye into akaze bayibone. Uyabona mfethu ukuhlwano usalesman yamfethu usazoqeda abantu uthe mambasha Saturday sizokhala abantu kube khala boba abantu abazokhala mana nguthe abantu abantu abazokhala ilaba abahambe bayodlala badlala nengane zesikole noma yini somewhere desert Seychelles noma Madagascar bafika badraw 0-0 uyabazi bafika lapha bakora 4 offside noma yini bakade bathi bawinile ngo 8-0 banamanga ungabatsheli kodwa kodwa sisazoqeda abantu kule season mfowethu into engikutshela yona George February is our future kuhlwano is our future Chapela Maseko is our future mfowethu usine future thina uyabona mfowethu into engikutshela yona kuthiwa kunomfukeni noma umfuki lo wemzini wezinsizwa korile nanamuhla uyamazi umfukeni lo wemzini wezinsizwa lo wemzini wezinsizwa umfukeni wemzini wezinsizwa lo wemzini wezinsizwa odlalela iPirates yebo noya akangeka bone lutho kukuhlwano wethu ngekathole lutho kumabhena wethu isikhuluma ngontanga yakhe la mfowethu sisazoqeda abantu uhappy ngomanqoba member mfowethu ngihappy ngomanqoba umanqoba akahlale umanqoba akayindawo into engitshela yena mfowethu umanqoba akakahluleka umuntu namagame namagame azosiza umanqoba usurprise makaze azosiza umanqoba usurprise Muriri makaze azosiza umanqoba usurprise Muriri wazi ukuthi uphuma kuphi akithi he understand the bash usurprise Muriri makaze azosiza umanqoba ngoba labanye abantu laba awazi Sundowns usurprise Muriri is our legend and he's a coach he must come go international you'll see all those players they are coaching go to
England. Yes. All those coaches were playing. Those guys were playing. Are now coaches. Yes. Khona manje we need uSurprise Muriri. Yes. Azosiza uManqoba. That's it. Makai uSurprise Muriri. uSurprise Muriri. Wayazi Sundowns. And uManqoba uyahluleka baba. Manje angana assistant. Mara ngifuna ukutshela one thing ne. Uyabona bathi don't break it. Yes. Uyabona don't break it. Yes. iSundowns iyayazi. Sundowns iyadlala. Ne? Khona manje besifuna ukuthi iSundowns yona le yakarulani. Yes. Icontinue. Yeah. uManqoba bafanele ukuthi ayenze ama small changes. Yes. Small changes. You can't take the whole take the whole team and break it. Yeah. Uyabona? Yeah. So mina ngithi if bayahluleka mawathatha iSurprise utholo KFA license azosiza uManqoba. Because uSurprise he understands Sundowns and the culture of Sundowns and he played for the badge. Yes. And he's a legend for Sundowns. Yeah. That's it. Remember mangatholi 1 million from MTN uzoyenzani ngayo? Mina 1 million. Yes. Mina ngathatha 1 million ngiyeze youth. There's a youth skill development center. There's lack of unemployment. Yes. But I'll assist those skill development centers which they are skilling the youth because there's unemployment. Yes. And then sifuna ukuthi bafunde ama digital skills. Yes. Like artificial intelligence. Yes. Naba datacom. Yes. And all other digital skills because of now we are depending in China and now we are part of BRICS. Yes. But we don't have the capacity to do all these digital skills. That is what I can. Angeke umfazi wakho nix. Umfazi wami? Yeah. Ngizomnikeza uma 20,000. Mara, unemployment is too high. Ngiyabonga member.